Asibingelele kusawuyena uMagawula egijima. Namhlanje sizokhuluma ngezinto zokuchela. Ngoba sinenkinga la uma silele kunemimoya emibi ehamba hambayo emajaridini wethu imoya yabathakathi sihlushwe yilwane egcekeni nabathakathi bangene kalula egcekeni eh kuney'ndlela ke zokuthi silwisane nale mimoya nokulwisana nazo zonke lezi zinto kulula nje ake sithathe nayo irecipe yokuqala ake uhambe ke ungitholele amanzi olwandle bese ungitholela uzeneke bese ungitholela i-bluestone ungithelele ne-grof salt sihlanganise lezi zinto ukhuluma okukhulumayo bese uyachela ngake ejardini abanye-ke uma uthanda ungakusebenzisa ukukoropa nje endlini yakho akunankinga kanti-ke futhi uma umuntu okhonze amakhambi kakhulu kunentelezi ongazihlanganisela yona ngaphandle kokuya kumelaphi wendabuko ake uthole nazi izinduku ake ungitholele unyongwana udabulamafu ungitholele umkhondweni ungitholele unokani ungitholele umathithibala ungitholele ungibonisele ungitholele uzangume ungitholele usilebe ungitholele unyathelo eh sithole ukuphinde emuva bese siyogcina ngosidikili hlanganisa ke lemithi uyenze nje ebhakedeni elikhulu bese uyachela ngawe ekhaya uchele nje ngawe ekhaya sizodila naye umthakathi sizambona ethithibele laphaya egcekeni singadlala bona kanti-ke kunenye into yokuchela engasiwa amanzi esingayisebenzisa ake ungitholele isihlabathi solwandle ungitholele i-grof salt ungitholele i-jase fluid ungitholele i-entrance le yabantwana impela bese ke ungitholela nopelepele babayo uchilies hlanganisa ke zonke lezi zinto bese ke uyachela egcekeni lakho uma kwenzeka Ngiyaye ngithande kakhulu ukuthi bese sichela ngisho naphezu kwezindlu ngoba kuyinto eyi-dry. Chela igceke lonke, chele naphezu kwezindlu. Silwa nani nemimoya yobumnyama nemimoya yabathakathi esihlaselayo ebusuku masilele. Sifuna ukulala ngokuthula. Asenzeni njalo siphile ngenjabulo emakhaya ethu. Ngiyabonga. Sikhuleka kuyo Jesu.